Ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyiyo edweleni isivinini emafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. Ngikubingelele ngamukele kwesinye isiqephu esimnandi sokhozi FM TV gama lami ngoneliswa ngwakacele siphumile ke njengobobona sise Prince Bespokes khona amasudu amahle khona la esitolo uPrince ungumuntu oyidesigner ukwazi ukuthunga izinto ezahlukahlukene soxoxa naye namhlanje siyazi ukuthi Durban July isinje la ekhoneni wonke umuntu ufuna ukubona ama outfits azobenjani ama trends athini so ikhuluma yonke leyo nto namhlanje kodwa ke the man himself Prince uyaphila Ikhona Macelo uyaphila? Ngikhona. Ngiyakwamukela kakhulu la ekhaya. Siyabonga ukwamukeleka, siyabona futhi ukuthi usesekhosombanene elisha. Yes, the last time yes. isikhuluma wawukwenye indawo siyakhalalisela. Siyabonga kakhulu uqinisekisa ukuthi siyakhula as ibrand. Sivula amathuba omsebenzi nanokuthi abantu bayakholelwa kwinto esiyenzayo. So siyajabula nathi. Kafishane nje ukukhumbuza umbukela ekhaya, ungumuntu othunga amasudi kuphela, umsebenzi wakho ume kanjani? So Prince Bespokes igama le brand yethu si based la eMasgrave Center level 1 opposite the gym. Our business is custom making formal wear. But yes, so formal and umuntu esifazane siyamenzela isuit from scratch, but because of COVID sakhula sa diversify njengoba sesenza ama knits senza futhi our shoes kuningi nje okutholayo that's ready to wear, you know. Yeah, so that's what we do and sila eMasgrave nase Durban Club Chambers. Umsebenzi muhle uyancomeka cishe uyancomakala uyabonakala siyabonga kakhulu. So Durban July is around the corner. Ride the wave itheme yalonyaka ngifisa ukuzwa nje singafiki ngisho kuyitheme yakulonyaka uma nithola itheme kanjena as abathungi ama designer ndiqala ngapi akufani phela ne theme ethi gqokana ublack ogqokana into kanjalo la wonke umuntu khona azi kahle ukuthi hayi ngizothathela impahla yami emnyama iluli simple. Yeah, so I think that's the beauty of amatheme kanje noma iDurban July, because njengomuntu nomuntu noma creative ne designer izoyihumusha ngendlela ehlukahlukene because sonke sidonsa inspiration kwinto ehlukahlukene, you know. But yeah, this one is it's very simple nayo, even though abantu abaningi bengeke bayitshena ukuthi simple. I know there's just going to be a lot of trends within the ocean, you know, because more cabanga ama waves amakakasi into yasolwandle, you know, so kuzoba nabaningi abazo especially kumantombazana kuzobe yilwane zasolwandle, you know, pheceleza ama mermaid, you know. So it's very exciting to see ukuthi abantu bazoyihumusha kanjani, but I know the colors to expect yonke nje imbala solwandle o aqua o blue na green wonke lawo makhala lawo azobe khona ngokwe material singalindela izinto kanjani ngiyengibona mhlawumbe abanye bafaka impaphe into kanjani khona mhlawumbe ama trends okuzoba khona. There's going to be a lot of tassels, there's going to be a lot of sequins, because izinto ezicwebezelayo lezo izinto ezicishe ifane nezinto ongayithola olwandle noma zingazona ncamashi, you know. But I think nama fabrics nje I also encourage people to play around udlale, you know. Kunama fabric and I think again mina how engihumushe indlela engihumushe ngayo, you know, spiritually waves, you know, ahlezi egupha magagas, you know. So it's going up, going down, you know.
nasempilweni impilo kanjalo again even in fashion, you know. So I've used it ngaleyo sense yokuthi it's in and out and it's constant, it's forever changing. There's a whole evolution of it, you know. So indlela engiyisebenzisile noma iroute engiyithathile mina. Emcimbini kanjena futhi noma imiphi imicimbi abantu sinakho ukuthi silinde kube uday before noma 2 days Abantu before abamnyama kakhulu ukuze sifike sothi iPrince Bandla awungizame Bandla nansi theme for ukuthi kuphume outfit umuntu agculisekile ngayo uyudinge isikhathi esingakanani. So kuyashiyana sisebenza ngokuhlukana but nje uyazwe ku Durban July you knew uqala uJanuary but latest qala nje ngabo June, May, June, because then you conduct ama-fitting uqala yesibili uthi mthungu wami ngikho happy ngalokho asilungiselana but most ukulishare isonto la last minute nomuntu oyiprofessional akasazokukhiphisa khiphela into agculisekile ngayo yena as a designer now futhi ozogculiseka ngayo, you know, ngenxa yesikhathi but nje asengafunda kubantu abamnyama ushumayela ivangeli kuze kubuye uThixo. Bese on the day umuntu izinto apenike or blame mina uthi ngisalibamba ucingo, you know, all those things but nje yeah khona ama designs osusebenzise phekwa njoba siya kuyi. Absolutely sinama design ambalo nje, you know, ngizoyithatha yodwa kutshengise nini. Yeah, mhlawumbe awudingi usitshengisa wonke sisajabulela lozo sikhumbisa wona but what is the trend abantu babonani? I think njengoba ngishilo eqaleni there's going to be a lot of blues. Blue abaningi Blue nje abahlukahlukene, ama shade ahlukahlukene, a blue kumantombazane is going to be a lot of satin and silk. There's going to be also a lot of velvet because enye ama fabrics ecishe ifane nolwandle, you know. So I foresee lawo ma fabrics njengoba ngishilo futhi naseqaleni izinto ecobezelayo ama sequence, ama beads, embellishing ecobezelayo, you know. So I anticipate to see a lot of that. Kubafana I think nje amasuti kakhulu a blue again nakhona ilabo blue abahlukahlukene abanye kuba creative kwabo bazoyiphusha kancane envelope basuke kulama fabric eswajwayele, you know. Baye khona go silk because silk is not usually a suit for umuntu wesilisa, you know, but I foresee a lot of that happening, you know. Yeah. Mhlambe kulawo suwenzile abantu bakunika I-creative freedom ukuthi nansi theme sicela usenzele something noma abantu kufikela ne-brief athi no mina ngifuna ukuba into ehamba kanje. Kukancane ukuthola abantu abazoyi-understand because iyasabisana le theme noma ama-theme kanje especially awe Durban July. So kancane uthole i-customer elizothi I know exactly what I want. Abaningi bazothi hey Mkhize ngididekile mfethu. What do you advise, you know? So one says builder from the colors they've done in the past years. 2 ukhala bangakazi bawenze. 3 my understanding no ulwazi lwami mhlambe nane advice yami and then we can just build from that, you know. Yeah. All right. Sengi excited ukubona isuti le. Let's check it out. Yeah, I see check. Yeah. Okay, ngizocela nje uza kwethu basilethele yona siyibona. Ooh. Okay, thank you so much. Oh lo blue kade usho. Yeah, so sisebenze ne customer la elingayithandi kahle izinto eziphaphile, you know. So we've went for a white shirt still but fabric le it's giving us waves la eswa rider on the day, ne. So we're still in line but it's a crispy nice white shirt. You know, we're not going to a circus here, so we've just kept it at minimum. Okay. And then we've done this blue. Yeah, so khumbula ngithe eqaleni I-progression thina indlela esihumushe ngayo I-wave I-progression nje yempilo nane fashion, you know. So this has never been done. I-jacket iba nesiphika nje esodwa but stay thina because impilo it noma ama waves athi ne fashion it, you know, ihamba ibuye. So this is what we are introducing. And he's a simple guy, you know, so he's just said I want a statement but I want it to be subtle, you know. So this is what we've done. We've done a drop shoulder and this multiplied lapel and yeah, good to go. Thatha isikhathi singanani ukuhlanganisa I-outfit kanje? Siyasitshela ama-customer ukuthi thatha nje 2 weeks because siyawasource ama-fabrics ethu amanye siwalanda eGoli amanye eCape Town amanye aphuma phesheya, you know. But
ngenxa yokuthi futhi siwe sinabanye abantu on the queue, so we always say 2 weeks, ne? But ijacket can take us just a day. Oh wow. Yeah. No, kuyashesha. And lo i-client leli la kunika i-brief noma i-creative freedom yakho ukuthi uzakhele. I think season uthe nje Prince angifuni into ephaphe kakhulu, but ngifuna ukugqama, ngifuna ukubonakala, you know. But ayingabi nezinto eziningi be busy, and this is what we've gone for. Wavuma ngayithanda nami le concept. Okay. Well, I'm looking forward to ukubona i-client. I'm kade usho ukuthi lisedleleni. Yeah, uzofika nje kungekudala. Sibone ukuthi ugqoke kanjani. So sobona ukuthi emzimbeni imhlala kanjani, sibone nanokuthi umsebenzi wakho unjani masukubantu ngoba phela it's one thing ukubona la umbona umuntu eseqokile. So wenza njalo malifika nje i-client siyanikhombisa asami siyobona ukuthi bagqoke kanjani. Okay, so Bafunjoma Jenny, this is our first fitting. This is very important just to gauge ukuthi IGAPE in terms of ifit. You know, we are here as a guideline, but ultimately this is yours and you need to look confident, you know. So ingabankulu, ungapanic minkulu, no mingan, you know, we'll sort it out. Cool. Okay, so firstly, how do you feel in the suit, man? Yeah, You need to be comfortable. You know, we. I feel good, bro. Okay, so I always just want to balance the fit, you know, and comfort, you know. Angabo sekuthi awusakwazi ukushaya vosha mfowethu, you can't eat, you can't drink, you know what I mean? Yeah, so your pants, if it's slightly just tight, you know. So I'm planning to open them from the waistline going all the way down, just so you're able to move, you know what I mean? So solvula la, silvule nagu waist lihlale kahle because it's a high-waisted pants, you know. And then inland, I'm happy with that. And then one last thing, we'll release ilo sleeve yeshet because you always just want to see at least a centimeter, you know. But overall, I think this is nice and balanced. You still are able to move, but you've got a beautiful silhouette, you know. Yeah, man, I'm happy. Right, the way visihlangene ne-outfit yakho uyibone kanjani? No, yabo njengoba nginje ngiyogibela lona ngiqoyigaga straight. Ngizobe ngishaya kanje yabo. So nje I feel comfortable, I feel confident. I think that's the main thing. I need to be confident about how I look. So I'm going to be represented properly. And shout out to my boy Prince. You know, he's the best in the city, so shout out, man. Away. No, kuyajabulisa umsebenzi mawuhlangana nawe uhappy ngomsebenzi wakho mawumbuka sehlangene kanje. I mean, my job is done if my customer is happy, That's what I'm here for, you know. So he really likes simple things, clean, you know, beautiful fit, a bit of a statement. So
hence why we went with a double lapel, just to switch things up. But it's a traditional aqua blue suit, you know, with the twist, you know. Yeah, so that's just about it. But I'm happy with the fit overall. Like I've said, Lama alterations is now mbalwa. After that, should be ready to go. All right. Sabin, sokubona khona ku red carpet. Thank you so much. Oh, also TJ. All right, ke sesibonile isuit kaMasandi uzizonjani nayo ngiyambona ujabulelile. I think ayikho into ejabulisa njengokuthi muwenzele customer into over and above iprofit nokusupporta but lihambe ligculisekile, so iyangijabulisa indlela ahambe ngayo. Iphume ngendlela okade uyicabangile yonke into. Just minor adjustments, uqaqa nje laphayana, sibambe laphayana, but it should be perfect. Yeah. Ngifuna ukukhuluma kancane ngalezi zinto esizibona lana ezinhle, ngichazele ngayo collection entsha kuyini. Yes. So this is our winter collection. Ama-jersey, ama-golfer. Njengoba ngichazela ukuthi into esayifunda kakhulu kwi-COVID ukuthi mesiqala ibhizinisi lethu siliqala njengo abantu abenza amasuti from scratch. Mekufika izimo ehlukahlukene where people are working from home, how are we sustaining our business? So we ventured out to just fashion completely, you know. So senza ama-jersey, senza ikipa njengoba ubona. They come in various colors, but these are cardigans. These are, you can take them to emsebenzini. Yeah. Uhamba nabangani bakho, you know, dress it up, dress it down, you know, yeah. Oh, very beautiful. Uthi angibuza iprice kodwa ngicabanga ngizovele ngibaleke. Lutho. I sabisi, for example, these are just 500 rands. These are t-shirts, Okay. 500 rands. Kona grey, kona lo black. Also comes in a white. Okay. And then these, they come in black and white as well. Ngiyayithanda ke le. Mese kuba khona ne cardigan futhi. It comes okay. in black and white. Yeah. I know ni ready for winter ngempela, and I'm hoping actually kuzobe ngabandi at the Durban July. Into engayiqhuqa last year nomuntu ayemuhle kodwa wekodwana. Uyawazwela amakhaza vele. Ngiyawazwela, Yeah, I ngiyawazwela. think abantu base Cape Town base Goli bazoyijabulela kakhulu iweather yethu because kuyabanda kuleza indawo, you know. Kuyabanda But Tina, yes, it's going to be very cold, but one, it's this very manageable. Kuwes futhi kunina amantombazane because Ingubo yayibona leyo nto. Yeah. Veza ithanga Nah, but I ngapha. don't think uzobanda kakhulu. No, I hope not. And ngifisa ukuza mase design izinto for izinto efana no July. Ni designer with umqondo weweather noma uyaswenga qala. Drip is forever. Hey, fashion kuthiwa nje drip first. Drip is forever. Mkhuhlane sobona After. yayizwa leyo nto. Ngiyayizwa. All right. Ngifuna ukubona nje a few more things before sirephe ezikhona la esitolo khona nombukele ekhaya ezokwazi ukuthi mayifike lana ikupha ngakubona. Let me show you around. Come. I like what I see. Ikoti le. Yes. Kazi. Yes. So Cwebe. yeah. So this is. Oh crap. Sorry. Nice. So my tat. So ngiyabona ikoti lena cwebe nobukhazikhazi. Yes. So another of our customer uthenje ngiyazi abantu abaningi bezobeshaya ublue, you know. Ngifuna ukuhluka ngedwa how I'm going to bring the waves ilobucwebecwebe obubona la, you know. Nale design July. Yes, so it's going to be full suit in blue lakhona limeshayo, but changing ngifuna I want to stand out. Yeah. And uzo stand out ngempela. Uyayibo? Ngiyacabanga nje ukuthi mawusu edda izinto ezifana nalezi kwi-outfit namadola athi ukuthi Hayi nokufanele kukhuphuke vele. Fanele kukhuphuke kodwa uthola iquality oyikhokhelayo ngithi because siyabantu siyathanda ukukhipha encane and then singabikho happy, so amanye ama design lawo and ngiyayithanda ngoba ifudumele. I think ifudumele kakhulu. Yabona le amakhaza mina angeke uyizwe la. Angeke ngizwe. Ngeke nakancane. In fact ungajuluka la because we are dance up and down. Okay, no, but wami siyabonga kakhulu. Ngibonga kakhulu ukuthi ube la. Siyabonga. Siyabonga nakubabukele emakhaya. Sibonge kakhulu.
Ayike uzibonele likhulu isasasa le Durban July 2024 abantu bayazilungiselela ngendlela ezahlukahlukene. Sibonga kakhulu na ku Prince uthe asimeme sikwazi ukubona zonke lezi zinto ezinhle namasudu amahle akhona la ePrince Bespokes. Asonke guys singayincisha umswenko sibeni bahle fisela inhlanhla. Sibonga kakhulu ukuthi sibe nani kwazoshaya isikhathi samanje na kanjani kwesinye isiqephu soKhosi FM TV. Sobe sikhona futhi ke sobe sisenkile.